Bafethu, ngithemba niphilile. Ngize ukuzebuza noma ngithi ngidlulisa umlayezo ngendaba eyenzakala kwele Mzansi Afrika. Udlamon khona. Udlama sothanda sonke singabantu. Kodwa mengibheka abafowethu uphakela umthakathi ungizwe Mchunu nodadewethu uJacinta, ngingabuya ngifake noQuntamafu. Bafethu, into eniyenzayo ayilunganga. Niyasetshenziswa okokuqala. Ngizoyichaza kabanzi ukuthi why ngithi niyasetshenziswa. Ngiyafisa ukuthi ngabe niyafunda, nibonge njalo nicele iadvice or nifune iadvice kubafowenu abangaphesheya kwaNgulukudela ngaseZimbabwe. Uyabona abantu baseZimbabwe ngiyabathanda. Njalo bangabantu ababalekile njengamanje. Abantu eningafunda kubona. Angichaza. If nisakhumbula ngonyaka ka 1999 kusiya ku 2000 kwaba lesavunguzane eZimbabwe. Esavunguzane lesi senzeka kwaba nodlame, kwabulawa abantu, kwalimala abantu. Bebulawa ngabantu ababehamba phambili kwakuyila besithi ngama war vet, kwaza nalabo abengamalunga enhlanganiso yeZANU-PF. Ababe xosha abafowabo ngegama lokuthi bafuna ukubathathela umhlabathi. Zimbabweans don't have umhlabathi, by the way, but that's a topic for another day. Right. At the end of the day, after lo dlame lwenzekile in the name of ukuthi sithatha umhlabathi, ilizwe ngelethu, the people who ended up owning huge amounts of land were the political elite, but they used laba babephansi, abantu abagijima benza udlame. Now, ake ngijikele ngasemzansi. Kuyanyanyisa, kuyayangisa, kuyabonisa ubuphukuphuku bomuntu omnyama lokho kwenziwa uphakela umthakathi ungizwe Mchunu lo Jacinta. Niphatha induku, niphatha umkhonto, niphathela abafowenu. Nithi manithathela imisebenzi. Into elibalwisela zona ngamabhizinisi abaziqalela wona. Nani eninethuba nelungelo nekhona ukuthi niziqalele kodwa ngobuvila nangokulahlekiswa ngokwengqondo. Mandelaism, free Mandela, free this, free this, free that. Senibona ngathi abantu bonke banithathela amathuba. Nikhuluma ngamathuba okudayisa amakipkip. Abantu badayise ezitradeni, nihamba liyobashaya. Abantu bazibonela amathuba. Umfana waseGhana wabona ithuba lokuthi kahamba ayothenga ikhindi ezilahlwa kwele Britani, ezilahlwa kwele Melika. Ayohlala esitaladeni adayise. Nithi umsebenzi wenu. Nishaye nilimaze umfowenu. Nimshayela ikhindi eziqokwe abanye abantu. Nyaniyangekela bafethu. Nyaniyangekela bafethu, nisangene emakhanda. Uke wathi uThabo Mbeki ngamanye amalanga adlulayo sibuswa imigodoya. Niphakamisela umkhonto umuntu omnyama. Nimshayela ukuthi uyakwazi ukuyoma esitaladweni, aluki inwele, athole imali aziphilise, lithi umsebenzi livinjwe ubani ukuthi liyokwenza lokho.
Singama-Afrika sinawo umhlabathi. Ama-South Africans, the ordinary South African, does not own land. The land is in the hands of the few Europeans. Anithi vu eyomhlaba. Kodwa nilanda. Umfana waseNigeria othenga umshina wokuthunga njengabogogo ababekwenza kudala. Uhlele esitaladeni. Uthunga ingubo yokwembatha aziphilise ngakho nithi umsebenzi navinjwa ubani. Abafethu nyaniyangekela anina ngqondo. Into eniyenzayo nibhekisisa nizoba inhlekisa kusasa. Uzonda umuntu omnyama, niyazizonda, self hate. Nithi nithathelwe imisebenzi. Abantu abakwazi ukuyodinga amakane einhlanzi bawafake lapha bayo order flower bafake. Nivinjwe ubani? And the very people in Malusa business wabo, they revolutionized the small business, ama-tuck shop. Navinjwa ubani, nanivinjwa ubani nina. Namhlanje nithi ngokwenu. Nilwela ukudayisa ikhindi over land. KwaZulu Natal abantu basusiwe. Kwadilizwa amathuna abokhokho babo. Ngoba laba bokuza bezokwenza imining anithi vu. Nihlale emikhukhwini bongizwe. Aliwulwela umhlabathi anithi vu. Nithi nithathelwe dadwenu ngabantu bokuza. Amanzi agelezela la okwehlele khona. Baya lapho ngoba bayabona ukuthi laba abantu banobudoda. Banomqondo okusebenza. That is why you find a Zimbabwean who's a qualified doctor. Umsebenzi ungekho. Ungathi ayopenda uhamba yopenda. Ungathi ayoshanyela esitaladeni, uhamba ayoshanyela esitaladeni. Nina nizenza abantu abasmart. Nithatha imali ukuyothenga inkomo, nikhulisa impilo zenu liyothengana nama-Brentwood. Bafethu ngiyaniyangekela. Ngiyanikhuza futhi. Yekani ukuzonda umuntu omnyama. Ake silweni impi yoqobo. Silwele isizathu esizasinikeza inkululeko nempilo kusasa nabantu abethu. Hayi lokho enikwenzayo. Hambe nayo shaya abantu abagulayo. Nibaxotshe izibhedlela linto baqeda imithi. Kodwa masela atshontsha imali yokuthenga imithi ezibhedlela abakhokheli benu. Nithi laba baseNigeria badayisa izidakamizwa. Senike nabona umuntu obanjwe ngendaba yezidakamizwa kuMadlanga Commission waseNigeria noma waseZimbabwe. Inina nabantu labeli bakhona abanisebenzisayo abalinikeza utshintshi ukuthi niyowenza umsindo, divert attention from the realities of what's happening in South Africa. Ngizwe kunabafowenu iNingizimu Afrika yonke from Zambia to Malawi ngaseZimbabwe. Ogazi ophuma mphume. Kodwa namhlanje nifuna ukubukisa ngokuhlukumeza imiphefumulo yabanye abantu. Nibabiza abantu bezizweni. Niyeka abantu abasihlukumezayo sonke singama-Afrika sinjalo. Endorsing ama-borderlines that you know nothing about. Sawetheswa. Sasingekho bewaplan ukuthi sizofaka i-borderline la for what reason. Sasingekho kodwa nina niyawa endorse. Abantu bokuza abahlukanisa bahleli baphuza oti baphuza whiskey.
basebenzisa nina njengezinja zabo. Ingakho nijikajikile izwe lonke nikhonkotha njengemigodoyi. Anginithuki bafethu, kodwa nisetshenziswa njengemigodoyi. Ake niyeke lento. Hloniphani uphefumulo womuntu. Ekani uhlukumezana singabantwana besizwe sinye. Ake sihlakaniphe. Silwise okufanele sibalwise. Silwise ukuyikhulula. Sithatha umhlaba ongowethu wabokhokho. Hayi ukusetshenziswa ngabantu bokuza sibulala nasodwa. Ngithemba niyangizwa bafethu. Ngiyabonga njalo, nginihlonipha futhi njalo. Kodwa nikwenzayo akubi. Anina nembeza bafethu. Ngiyabonga.